Indumiso. Tshela umakhelwane ukuthi kuyaphileka endumisweni. Kuyaphileka endumisweni. Hayi entweni efana nendumiso. Kodwa endumisweni. Amen. Hallelujah. Amandla asendumisweni. Amen. Hallelujah. Amen. uDavide esehlane waphila ngendumiso. Hallelujah. Bezwakala abathandwa nguJesu. Amen. Uma zingana zihambi kahle empilweni, dumisa uJehova. Yes, Lord. Ngoba ubukhona bakhe budala izinto emhlabeni. Amen. We need God's presence. You need God's presence. Amen. And without God's presence you are just naked. Uyabudinga ubukhona bukaNkulunkulu. Hayi ukusonta kodwa ubukhona bukaNkulunkulu. Amen. Tshela umakhelwane ukuthi la kunobukhona bukaNkulunkulu khona, La kunobukhona bukaNkulunkulu kunobungcwele lapho. lobungcwele la. You know the identity of God's presence is holiness. Amen. Hayi kuthulile lapha ekhaya. Angisajwayele lapho kuthule khona. Lapho ngivela khona uyabona sivama nje ukukhululeka. We become quiet Yes. when we worship God. Amen. Hallelujah. Amen. Tshela umakhelwane ukuthi ubungcwele it's a must Ubungcwele is a if you must. came to be a Christian. If you came to be a There is no Christian, compromise with that. there is no compromise. Yezwakala bathando. Akuna negotiation. Uma wena uthi usufuna ukhonza uNkulunkulu ubungcwele yikey. Amen. Ubungcwele yisilogani sasemazulwini. Amen. Ubungcwele yisilogani sokuhlangana noThixo. Ubungcwele i-identity kaSimakade. Amen. Uyabona senzile zonke izinto sazenzela uThixo engekho lapho. Amen. Hayi ingakwadi. Amen. Yes, Lord. Amen. Ingaphatheki kahle. Amen. Tshela umakhelwane ukuthi akaxabani. Tshela umakhelwane ukuthi hayi kabi. Ayikazi. Haleluya. Jana mntaka baba i-ingredients eshota emabandleni kulezi nsuku yi-holiness. Amen. Oh my God. Because the church has turned out to be a playground of the devil. Amen. Oh yes, Lord. Hayi. Ngisuke ngabreak i-protocol. Ngiyafundisa mfundisi. Amen. Ngiyafundisa. Ngegama lenkosi uJesu. Amen. Amen. Ngilibingelela lonke abobaba labomama. Amen. Ngiyalibingelela bafowethu. Amen. Ngiyalibingelela bodadewethu. Amen. uJesu uza masinya. Amen. Akanandaba nokuthi wena ubuphile ubungcwele kodwa yes. Tshela umakhelwane ukuthi uJesu uza masinya. Jesu zamasinya. Akanandaba lokuthi wena ubuphile ubungcwele kodwa yes. I always say if you don't enter heaven you are sure to enter hell. Mangiphile. Amen. Let me put it this way. If you don't enter hell you are sure to enter heaven. Amen. Tshela umakhelwane ukuthi if you miss heaven If you you will miss be present in hell. you will be present. Ayumtshela umakhelwane ukuthi if you miss heaven If you miss heaven, you are sure to be present in hell. you are sure to be present in hell. Buza umakhelwane ukuthi what is your choice then? That is your choice. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hayi Nkosi yami. Anginashuwa lapho ukuthi ngiyezwakala na. Uyabona uyabona tshela umakhelwane ukuthi uyabona. Uyabona. Awutshela umakhelwane ukuthi uyabona nje. Uyabona nje. Hallelujah. Amen. Amen bathandwa. Amen. Amen bathandwa lizulu. Amen. Amen bathandwa lizulu. Amen. Impilo yasezulwini iyi-one. It's not a double standard life. Amen. Tshela umakhelwane ukuthi usakubulisa kakashumayela. Ngithi mina kuwe impilo yasezulwini iyi-one. Amen. Ayikho kabili iyi-one. There is only one way to heaven. Amen. And Jesus says, I am the way, Hey. the truth, and the life. Amen. No one comes to the Father except through me. Amen. Jesus is the way. Yes, Lord. Amen. Jesus is the life. Amen. Without Jesus, there is no life. Amen. Without Jesus, there is no way. Amen. Without Jesus, there is no peace. Amen. Because the Bible says, there is no peace to the wicked, says the Lord. Amen. Amen. Akukho ukuthula kwababi kusho uJehova. Hayi umfundisi kodwa uJehova. Amen. Umfundisi wakho angakutshela ukuthi kunokuthula mawenza kabi uyakukhohlisa naye ukhohlakele. Amen. Amen. Akunakuthula komubi. Amen. Hayi, kodwa akakuthuki msi. Amen. Yamakhelwane nathi akakuthuki, khuluma. Amen. Awuthuki. Akunakuthula kunjani sisi? Komubi. Akunakuthula kunjani? Abangizwanga. Mama umfundisi. Akunakuthula kunjani? Owenza okubi. Ngifele evangeli likaJesu. Amen. Ngoba angifuni ukufunyanwa nginecala legazi labantu. Lapho esihamba khona sizodila izinto ezingayisizo zikaJehova. Amen. Sizokwakha umbuso wasezulwini. Amen. Sizophelelisa intando yamaZulu. Amen. Mayiphele intando yabantu emasinagoge. Amen. uJesu athathe indawo yakhe. Amen. Amen. Hayi. Sengifuna ngibuyele, ngingahamba namanje. Akonakele lutho, ngathatha ibhantshi yami nje ngizihambele. Ngihambe. Sengifuna ngihambe. Hayi Shumaye. Ngiyahamba, ngishiya mic, ngihamba. Shumaye. Tshela umakhelwane ukuthi akuzukuba mnandi la. Kodwa sikho ku-entertainment room. Amen. Siku-kingdom room. Kingdom room. Hallelujah. Tshela umakhelwane ukuthi sikho ku-entertainment room. Siku-kingdom room. Kingdom room. Uyazi ukuthi I believe in declarations. Amen. Ngoba yiwo ama-declarations embona ekhulula abantu eZimbabwe. Yiwo ama-declarations embona ekhulula abantu eBritain. Amen. Angibazi la ngamehlo, bayathatha lama declarations. Bafakaza izinto ezinkulu uJesu azenzayo. uJesu sekhona namanje. Amen. uJesu seyinkosi namanje. uJesu sahamba nenyawo namanje. Akakwazi ukudinga, akakhohlakalanga njengomuntu. Amen. Uyingonyama yomndeni kaJuda. Ulungile tire mawotse. UJehova sebawote, akekho ofana naye. Akekho ongalinganiswa naye. Uyabusa kuze kube phakade. Akukho umuntu ongamthaya ikhufu futhi. Amen. He is God. Amen. He is Jesus of Nazareth. Amen. Hallelujah. Amen. He is the Almighty God. Amen. He is the Lion of the tribe of Judah. Amen. He is the Ancient of Days. He is the pillar of salvation. He is the consuming fire. He is the rock of the ages.